Thatha nansi ibroccoli emnandi. Thatha uthi lwamazambane athosiwe. Kungenjani ngeshrimp esuka emkhunjini? Ew, angikuthandi lokhu. Isikhathi somsebenzi omusha wokupheka. Yema, uyadingeka. Umsebenzi wakho wokuqala ikhekhe. Woza, ngilindile. Kuhle, Dad. Kulungile, sithandwa. Konke kukatsile kumpheki. Ushizi kakhilimo ukujukhuzela ukudla. Ulungele umsebenzi wami omusha wokupheka. Ngizokujoba kalula zonke izendlalelo ngakhilimu bese ngisebenzisa isipathulo ukunika isimo esiyinqayizivele. Kuzoba ikheke lothingo lwenkosazana engizolihlobisa ngakhilimu weskittles omnandi. Kulinde lokho. Nansi isikhwama sami esikhethekile. Ngikutholkhonge engikudingayo. Oh, njengamaswidi ami. Siyahamba ke. Kuwumsebenzi wobujiko wangempela. Uma ngipheka amakhekhe, ngizizwa njengomdwebi odala umhlaba omusha. Lolu thingo lwenkosazana oluhle lunthula amafu kakhilimu. Kanye namehlo amabili ajabulayo. Voila! Umpheki usemsebenzini. Uyamangalisa, ngiyazi. Futhi ngizozenzela ikhekhe lami elimise okwenhliziyo bese ngilihlobisa ngama-Kit Kat. Ngoba umntwana uyawathanda kakhulu. Masilibeke emaphethelweni. Kodwa lokho akwanele. Sidinga amaswidi amaningi omphimbo wami omnandi. I-Maltesers ne-Skittles. Gogo, wenza kahle kakhulu. Nansi ke ingwethi yami yomsebenzi. Akubukeki kahle. Ungakhathazeki, angikaqedi. Ukuze ngenze umhlobiso omuhle, nidinga ifilimu namaswidi amaningi ngangokunokwenzeka. Okokuqala, ngizontshibilikisa ushokoledi ngesishi sami esikhulu. Yuhu! Manje sengizofaka izifafazo eziluhlaza okwesibhakabhaka. Zizobukeka kahle kakhulu ekhekheni lami. Ingabe wonke umuntu ulungile? Ake ngethule lowo ozowina esikhathini esizayo kini. Wow! Into esemshoka kukhona ukuyina. Wow! Ngifuna ukuzama ikheke likampheki kuqala. Ngiyalithanda. Ngizibuza ukuthi ikheke likagogo limnandi yini kanje. Ake lizame. Wow! Ngiwuthanda kakhulu ushokoledi. Ngiyabonga gogo, kuhle kakhulu. Oh, kubonakala sengathi kukhona okungahambi kahle ngaleli kheke. Angiwuthandi ukunambitheka kwalo. Futhi owinile ngugogo. Halala! Manenekazi, sinenselelo. Ngicela ningenzele ipasta. Hayi ke, lo ngumsebenzi omuhle kakhulu. Ukathile. Ngitholile. Ukuphela kwento okufanele siyenze ukubilisa ama-noodle. Kuphelele lapho. Futhi ngizobuka amanye ama-TikTok okwamanje. Nami ngizobilisa ipasta kanye amasoseji omntwana wami omthandayo. Kumnandi kakhulu gogo. Ake ngikugone bese nginambitha isoseji ngesikhathi esifanayo. Isikhathi sokubilisa amasoseji emanzini abilayo. Oh, liphi elinye? Ha, yilokho kuphela. Ukuze uwine inselelo udinga ukumangaza ubaby ngesinqumo esingalindelekile. Ama-noodle ajwayelekile ngeke asebenze lapha, ngakho-ke ngizozenzela awami ngamaqanda, ubisi nofulawa. Futhi ngeke ngikhohlwe ukufaka udayi enhlama. Ipink umbala wakhe awuthandayo. Manje thela inhlama ephotleleni elikhethekile. Aha. Konke kuhamba ngokohlelo. Kuhle kakhulu. Masingene emsebenzini. Oh, Nkosi yami, bheka ama-noodle kampheki. Wow! Yebo, ama-noodle ami amasha alungile futhi anuka kamnandi. Kushoda isiraphu emnandi kuphela. Amabhere imarmalade. Hayi ke, namanye amaswidi. Ukuphelela. Oh, uyachaka. Ispaghetti sami silungile. Bheka lawo masoseji afana nama-octopus. Oh, umlilo! Oh, hayi bo! Siphi isitshishamlilo sethu? Oh, kukhona igwebu eliningi kakhulu. Oh, hayi bo! Wonke ama-noodle ami ashile. Ima. Kukhona i-life hack. Singenza ama-noodle asheshayo eketlelini. Futhi siyahamba ke. Ngokuqinisekile ngingcwethi. Kuthakazelisa. Oh, yini leyo? Lama noodle awamnandi neze. Oh? Oh, yeka ubuhle. Umlomo wami utswala amathe. Ake lizame. Wow, ngiyabonga Mpheki. Wamukelekile. Bheka lama soseji ahlekisayo. Ngiyawathanda la. Kumnandi kakhulu. Oh, futhi lokhu kuhle kakhulu. Yilowo owinile. Yebo, ngijabule kakhulu. Ukukona. Umsebenzi wakho omusha i-milkshake. Ngizoyipheka ngokushesha. Ngizozama. Ngingcwethi kulokhu. Okokuqala, sayidinga ukuthatha u-ice cream siwuhlanganise nobisi kublender. Masihambe. Ukuvula ubisi, ukuluthela phakathi, futhi ukuluhlanganisa. Oh, ngiyaxolisa gogo. Ukhohlwe ngesivalo, ngakho-ke konke kuchithekile. Ishu. Ake sibone ukuthi kukhona ku-backpack yami. Yini? Akukho lutho? Aha. Nansi igajethi yami ekhethekile ye-cocktail. Ngidinga nje ukufaka amaswidi ami engiwathandayo namanye ama-marshmallow. Kuzoba mnandi kakhulu. Into engekho kuphela isoda. Sithandwa. Ngiyaxolisa, bekuyingozi. Manje konke sikulungile. Udade uzojabula kakhulu. Ah, gogo, uyakuphi? Ngidinga ukukha ama-raspberry i-cocktail yami. Oh, yeka iphunga elimnandi. Leli kube lifuna ukungena emlonyeni wami. Bheka, ngingumpheki. Halala, Nicole. Oh, kuhle gogo. Ushiyele umntwana. Kulungile, isebenza kanjani le blender? Angizwisisi lutho. Kungcono ukusebenzisa indlela yami efakazelwe. Aha. Futhi ukuyishaya. Oh, kuhle kakhulu. Manje sengithela ubisi olusha. Bese ngiluhlanganisa ukwenza i-raspberry cocktail. Hayi ke, hayi ke, hayi ke, yeka ubuhle. Futhi nombala. Enye iminthi phezulu. Kubonakala kulula kakhulu. Ngidinga ukuza nokuthile. Ngokwesibonelo, Ubani utshishe ilambu? Ingabe uyesaba ubumnyama? Ha! Oh, ngiyajulisa mpheki. Lokho kuyahlekisa. Utsholo. Ngiletha ukunaka kwenu irecipe ye-cocktail ephelele, u-ice cream, ubisi, ama-Oreo nokuhlanganisa konke ndawonye. Ngizoyiphakela kuleli tshanda likashokoledi elihle kakhulu kanye nakhilimu namaswidi. Siyahamba ke. Isikhathi somhlobiso othile. Voila! Lokho kuhle kakhulu. Wow! Le cocktail ibukeka ingajwayelekile. Ngicabanga ukuthi ngidinga ucindezela ndawana thize. Wow! Ake sibone. Oh, lokhu kuhle kakhulu. Konke okwakho, ntombazane enhle. Angiyithandi ngempela le cocktail futhi kukhona neminti. Ugh, cha, ngiyabonga. Yeka isishebo! Wow! Yeka ukhuma. Lokhu kuhle kakhulu. Oh, umusa. Leli chanda nalo limnandi kakhulu. Kunkunyiwe. Umpheki nguye owunile. Oh yebo. Ha, ngiyabonga.